Ngala 11 October ngayisabatha lelo siyakulona. Ngiyavusa kishini mntasisi. Akukwelediswa. Asifune ikweletu siyaswapa khona yonkinto. Iplate laserank isitambu uphuthu. Bodi khona konke lapha waqana kukwenda ufunana. Bengabhesa phela abafazi bafana sekuzodliwa kwamnyovu. Mtoto wakhona futhi ngathi wasengulwena Womnyovu. Kubona mfowethu. Mbovu. Semabomvini. Sikhona la. Sokuvulana Njengoba sihlale egoti nasibamba umoya. Sana. Sibamba umoya. Womnyovu mani. Jehova dino sibamba umoya. Sibamba umoya. Njengoba sihlale egoti nasibamba umoya. Sibamba umoya. Basihlale Egypt nasibamba umoya. Sibamba umoya. Hayi kuhle kodwa kalama kuhle kodwa. Kubona mfowethu. Sinibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine silawo Umnyovu's Kitchen ngimi nendoda esize ngayo namhlanje mfowethu awukuzazise usichazele ukuthi size ngani la Mfowethu umnyovu wangubana lo emsinga amabomvini ngokuhlala ngikhona la eGoli. mfowethu sikwazi umculo waMaskandi mhlambe masuqhamuka usuzovula ikhishi ngabe umnyovu useyaphela ngapha emculweni awusichazele ukuthi kusukela lapho kusibonana namhlanje Angeke phela futhi akasoze waphela umnyovu endimeni kaMaskandi ngoba ngicabanga ukuthi mfowethu imali yefana ukuthi uyithola kanjani akubalwa so ngicabanga ukuthi nami ukuvula kwamabhizinisi akusho ukuthi kuphazamise omunye umsebenzi engiwenzayo yabo ngicabanga ukuthi mfowethu inhlawulo yonke into njengoba sila eGoli uzoqalekisa sifuna imali sonke so ngicabanga ukuthi ukuthatha kwami isinqumo sokuvula into eyikhishi mhlambe kungiphazamisa emculweni cha bekhona kungiphazamisa khona mfowethu kuseyindlela yokwenza imali futhi yebo mhlawumbe nje mfowethu mawuzoqala ibhizinisi kanje ngicabanga ukuthi ziba khona inkinga obhekana nazo ngamguguzela yini mhlawumbe omunye umuntu noma mhlawumbe omunye umculi ofisana ukuba nento eseceleni noma ngabanga ikhishi ukuthi akayenze into eseceleni nanoma engazi ukuthi uzobhekana nani mayisenzile Engasho ngathi kusekusho mhlawumbe ukuthi ngagqugqumezela abantu mhlawumbe noma ngibanike iziyalo kulento engisayenza ngoba nakumeni seyintsha ngisayitesta ngomthetho ukuthi kuzohamba kanjani so kubalekile ukuthi uhlule kuzameni but kubalekile ukuthi njengoba sisebenza ngomculo ube nayo side hustle eceleni ayiyodwa futhi kunazo ezinye izinto iningi yebo cha mvangubane siyakubongela siyafisela ngathi into yakho nayo ngaqhubeke phambili ungadibani namhlanje sawubona abantu bakhona lapha ngaphandle bagcwele okusho ukuthi abantu bayafisa ukuyibona into yamnyovu iqhubela phambili ungathi mhlawumbe amazwi akho kulabo bantu babonayo befikile lapha namhlanje ngibonga kakhulu kabe yami nami angazi futhi ngicabanga ukuthi kuyaphela ukudla ngihamba ngiyothenga inyama nami futhi bengakuhleleli lokho futhi kuyangithusa uma ngabe sekunje ukuthi kwase kuba kukhulu kanje abantu baphuma ngobuningi babo badele into zabo kuyangijabulisa lokho futhi kakhulu ngiyabonga kakhulu futhi kona wonke umuntu wakhona nosazofika futhi cha Mnyovu siyayibona imizamo yakho ndoda siyakubongela kakhulu sengathi ngaqhubeka nje konke okuhle kuye phambili siyabonga ngiyabonga kakhulu mfowethu akukho kudlela ukuzama siyazama ake sithi nje Maskandi Online Magazine beqhubeka ba stream ba subscribe baya like baya comment kukhulu yonke indawo futhi kukhulu siyabonga Akubasakishini mfana man elakithi phaka wamnyovu mfowethu silapha kwaMnyovu ngathi nje mhlaka wakho amazi ngalento leyenziwa uMnyovu namhlanje ungathina wakho amazi mfowethu uMnyovu into akayenzile inhle kakhulu mfowethu siyayibonga into esithandayo vele ukuthi abafowethu esinabo endimeni ngaphandle kokubheka umculo kube nokunye abakubhekile mfowethu siyabonga nje kakhulu mfowethu uyasikhuthaza nathi Mnyovu uyasikhuthaza ukuthi sibe nje ngawo ngiyabonga mfowethu
mfowethu asibonge singabe sanqushela isikhathi umuntu obhizi mawungashaya netemeli lodwa nje ongalifaka ebantwini ungathini akube soyayeni vele akube soyayeni ubaba usomnandi iphumile namhlanje i-album utrack number 1 kubhala ukuthi kuphiyaza uyaya lapho uzomuza unjabulo uzobe khona hawu ngiyabonga mfowethu Maskandi Online Magazine siyabonga awuzweke subscribe yini ukusubscribe ibhel siyabonga umbhedi yakhohle ukuthi imoto akusiye yakhe yethu mfowethu awubingelela abantu sanibonani bafowethu njani emakhaya niyaphila kodwa sikhona mfowethu sizelana kumnyovusi kitchen mhlawumbe ngathi nawakho amazwi ngalento esisengayo namhlanje la mfowethu ngijabulisa umfowethu ngokuthi nje mfowethu mawumculo ukwazi ukuthi ubalance into eziningi uyabona mfowethu kungabe umculo kuphela ngoba egcineni makuwumculo kuphela umculo unokuhamba hamba ube right uhamba phinde ushone phansi yabona so kuyenzeka ukuthi kuphela inyanga ungagigile and then masuthemba ugiga mhlawumbe ugcina usuhlulwa imali erent ila ugcina khona ucomplain kubantu ningivalela emcimbini nenzani encane ngoba usuphila ngawo umculo but mawunayo into ekhona esayidini nje mfowethu balance kahle ngiyambongisa kakhulu mfowethu ngathi nje nabanye abafuthi abasebenzayo kulomculo ngathi bengabukela kuyena mfowethu noma bengabukeli kuyena futhi ngathi bengenza nabo kwabe ecaleni kube kungabi umculo kuphela mfowethu mfowethu siyabonga amazwi akho mhlawumbe kukhona okunye abantu bengalindelani mhlawumbe ku-Handsome Khuthuza ukusukela manje yaphambili njengoba unyaka ngapheli mfowethu njengamanje nje ngiqeda kusendula nje ingoma sezirayithi mfowethu mhlawumbe ngolesihlanu noma ngomgqibelo uma ngaphazamisekanga kuzomela kuphume ingoma zami ezo2 amasingila o2 ngicabanga ukuthi abantu bengalindela lokho mfowethu mfowethu sibonge ngesikhathi sakho sifisa inhlahla namsebenzini wakho omusha ngathi ngaqhubela phambili umsebenzi siyabonga yebo ngibonga mina kakhulu bafowethu babukele emakhaya siyamthanda kakhulu bafowethu siyabonga nje nanothando enisipha lona mina ke intombini ngifana negolide abahlehle kogodide manje konakele siyabonga mfowethu siyabonga nendoda lapha esinokuyibona bona lapha kumabona kude mfowethu ngicela uzazise sisho bafethu igama lami uKhansani ngwakhe so playing imbuso ngoyena sithi the enemy mfowethu sila kwamnyovu ngicela mhlawumbe ukusichazela ukuthi kubaleke ngani uma umuntu uyindoda ukuthi nanoma ukhona okwenzayo phinde futhi ukwenze futhi okunye qondene mhlawumbe nomculo kuphela ibaleke ngani into esisengayo lapha so mfethu umuhle umbuzo wakho kakhulu ukuthi kubaleke ngani lokwenza umnyovu namhlanje mina kuyena kakhulu ngibona nje ukuthi ubudoda ngithola ukuthi uma uyindoda uma into eneyodwa uyaqhwashalaza lapha nalapha nawazi kuyohlangana naphi lezo lento lento yenza umnyovu namhlanje yangijabulisa nami futhi ngimisela ukuthi kube ibusiness silisupportayo day in day out sharp mhlawumbe nje mfowethu uma uthi khona osukuthengile noma uyimisela ngokuthenga namhlanje yikuphi obona ngazathi hayi le mili le ingangijabulisa siyabona nalo uphuthu na ibeef nasi istambu mina nje yonke into enestambu phakathi imnandi kakhulu once involve istambu nje okulandela konke sekumnandi but wonke umuntu ngamrecommendela ukuthi azothenga istambu kodwa kuya ngomuntu ukuthi yena ayithandayo noma sefikile konke khona abantu bangafika bazobona kulungile mfowethu esinje Maskandi Online Magazine Maskandi Online Magazine danko
Sanibonani, ngibingelele endla nasezantsi ngikhuluma nenkosi yamaquality ekhona le ndimeni kaMaskandi esinisana naMnyovu. So namhlanje sovula ikhishi Mnyovu Kitchen nama-price ngiyacanga ukuthi niyabona bafowethu. Hlezi sivule ikhishi izovulwa Monday to Sunday. Hlezi sisebenza operator sukela ngo-9 kuze kushaye u-6 la operate ikhishi alivalwa nje. Khona abasebenzi abakhona siyalivula namhlanje zi-11 namhlanje sivula lona ikhishi laMnyovu. Ikhona ne-EP lapha besisebenzisana nayo noMnyovu ephumile bafowethu. Asisebenzeni sidle sizothenga ukudla ekhishini kwaMnyovu siyabonga. Cha mfowethu siyabonga kakhulu.